150. 주어 노찬영 umkhululi
Owe na ma
Hey, wena ngigijime kakhulu. Nami ngithoza ukuthi bayaqhubeka sengidibana nali iphepha lalomcimbi. Bengisathi ngehlisa i-temperature. Obaba bathi ayikhali. Hayi zizokhala. Mhlawumbe ngizethuleke noma uzethula kwesikhathi kunobungozi ukuthi uma kumoshakela uhlelo bangifuna baze bangithola abantu balelizwe. Uthi wathi uqhamuka ngakho kwaye ubani. Kodwa kuyaphoqa. Umshumela umculo ngilapha eduduza ngaphezulu laseNigeria amen. Namhlanje ke nami ngisenkingeni ngoba mangibona lensizwa yakwaMbomvu ngeke ngithi nami ayihlala kayikhali. Namhlanje umakoti. Ngiyasaba ngoba nomkhokheli ngiyamazi, umkhokheli Mashelembe. Sihlangene ngamaqhawe namhlanje. Umbongo indoda eflexible. Mayebamba umbhobho noma ikhuluma kuyacaca uzwe ukuthi ithini. Manje kukhuluma umuntu ke cishe ongazwakali kalula. Ngicabanga ukuthi nje manje ngoba ubaba usesivulela ngiyabona ngowephepha kubhaliwe ubaba umfundisi uNkhonazi ukuthi uzosivulela. La. Sisemcimbini ke bayincane. Umcimbi ke ufuna ukuthi angathi uba flexible kancane. Angathi uyarelax. Ngoba kukhona osecele 3 years yonke ecela into yakhe into yakhe bifihlela inkosi nathi. Ushembe wenza appointment wathi uma uyofika nje inkosi nathi ufika ukuthole ukufunayo. Ngakho kufuna si relax ngoba umcimbi nomcimbi waseNazareth uphatha inhlanhla yomuntu nomuntu. Kukhona ngisho inhlanhla ezaxoshwa abantwana bala ekhaya ngalomcimbi. Khona imafindo uthi ubaba zinqamukile izibopho. Zihlukehlukene ke izibopho ezonqamuka namhlanje. Ngoba lo mcimbi ozokwenziwa kaShembe uNyazi lesu. Ngakho ke asibenze emcimbini. Ake ngizwe ukuthi bakhona abayincane. Bakhona abayingcwele esontweni. Angathi ngingasala basemabhodweni ngaphandle. Yabona abanye bebela ngoba khona into okufuna sikhulume ngayo amodlula lo mcimbi ukuthi kwathiwani. Kwenzakalani kulo mcimbi esasiuthanda kangaka. Silithathe icala Teti wicala ke isha Unani mhlabeni Biniwu Mhlabeni wonga bayingcwele mhlawumbe asimukelekile la ekhaya Zalage Chengi Dazena Abuye Lalunga Ambasi Sexy Eduard Angizokuthatha isikhathi eside ngoba umsebenzi enginikona ukuthi ngimukele bonke abantu abala ngaphakathi. Manje ngiyacela ukuthi ngiqale ngibingelele obaba befundisi, abavangeli, abashumayeli nabakhokheli kanye nebandla lonke elikhona lapha kule ndawo. Namarijini onke ngithi cha kusekhaya la eValley khulekani bafowethu. Khulekani nje bafowethu. Angibekela njengamanje la nje ngoba ngisezokuthola isikhathi sokuthi ngikhulume ngiyacela babuhlalo
ukuthi ngicela kwamazi amabili ngalaba bantwana bami ababili. Hayi ukuthi sengiyakhuluma kodwa ngicela ukuthi nje ngithathe 2 minutes ukuthi ngibonge ngoba nengisasithola isikhathi. Ngibabongela ngithi ngiyanibongela mshumayeli wami isihlalo wami nomkhokheli. Ngiyabonga namhlanje uma ngabe kushaya lesi sikhathi namhlanje nani uNkulunkulu engiphile amandla ukuthi niwele lo mfula omkhulu kangaka uJordan. Ngoba akuyona into encane ukwemukela. Abantu bathatha baze bahambe bengabange bemukele. Abanye ukuthola sokwenziwa nje noma kanjani kuthiwa hayi sekadluliswa kodwa nina nimukele nisaphila. Awu ngingaye ukubonga futhi ngoba ngiyagijima. Ngibonga izingane zalapha ekhaya ngiyabonga kakhulu. Ithempeli lapha ekhaya emsebenzeni uqalile la saqala ngokukhona ngikumbuzile izolo wathi kwaku 2022 siplana beplana nomsebenzi lapha ekhaya. Manje ngiyabonga ibandla lapha ekhaya ngiyabonga bacotha nani bantu bahambe egcwele lisebenzile ibandla lapha ekhaya. Hayi lisebenza ngifuna ukulula kani kodwa nje ngiyabongela ba umshumayeli nomkhokheli sisebenza kahle nani. Anginankinga lapha ngike umntanga ibe nezi ngoba ingane zami lezi. Ngingagijimi. Ake ngicela ungadiskade bafowethu kodwa nje ekugcineni lapha ekhaya nimukelekile. Angithandi kube khona umuntu ozohamba engazile bafowethu lapha ekhaya nje lapha ekhaya wonke umuntu funeka mthambe edliwe. Kubeka abantu abambe bethi safa endala evali safa endala enkosinathi. Ngakho ke ngicela wonke umuntu nje lapha ekhaya engabe ngatholanga lutho nali ke itende labagcotha ilapha ya. Ngenze ukuthi noma umuntu ehamba kodwa azi ukuthi uzophuma angenephi. Nali itende lela elabafundisi abavangeli abashumayeli abakhokheli. Cha kunyaka akuke siyabonga bonke nje abakhona lapha nje siyajabula kakhulu. Amen. Sanimukela. ukukholwa kwethu kulobuna saletha awukuyilithwala
noba ngicacise ukuthi njengoba silana sizokwenzani la ekhaya. Lo mcimbi esingawo lana umcimbi wani kwenziwani la ekhaya. Umsebenzi ke ongelula. Bangcwele lilo dizwi elilalelwayo. Alikho elinye lilodwa nje izwi bantwana basezulwini esililalelayo singamaNazaretha. Lilodwa nje qho awamaningi one. Ma unelinye izwi olilalelayo ngaphandle kolonyazi, hayi indaba yakho ibucaya. Njengoba kunjena nje bantwana benkosi la ekhaya, laba bantwana bala ekhaya umshumayeli nomkhokheli balalele izwi lonyazi. Angazi noba mina ngiyalalela yini unyazi. Siyalalela unyazi Bangcwele. Noba sisangabaza mayekhuluma uNkulunkulu sesithi hayi uyakhuluma nje baba. Uyakhuluma nje baba. Akade bekuJuly bamzwile ubaba mayekhuluma. Uthi ngiyajabula ngoba nina seniyangazi ukuthi ngubaba. uNkulunkulu lo Bangcwele. Amen. Uthi nina ngiyajabula ngoba seniyangazi ukuthi ngubani. Kuthe kungakapheli i2 minutes wathi ubaba inkosi busiseni ukuzwile lase liyadlala ilanga ukufakazela ukuthi lo bekade sinaye uNkulunkulu. Manje sizolalela elikabanizo. Lokho okuzokwenziwa la ekhaya Bangcwele kwafika kwakade kungenziwa. Amakhosi amabili nje aphambili ababekhona ngaleso sikhathi ababegcotshwe phambili kubaba uBhombela nobaba mkhulu ilanga kwakade kungenziwa. Hayi ukuthi kwakungekho ngoba uShembe munye ayibonkosi. Kodwa uShembe unezigaba zokuletha izinto kithi thina maNazaretha. Uyayihlela izinto abuka ukuthi abantu abakhona manje sebelungela ukuthi bakwenze lokho. Kwase kuhamba umfundisi waleli bandla wahamba emhlabeni Madlala. Cishe Madlala. Wathi mayehamba umfundisi wenkosi yaphela iminyaka wasebuya wezemndenini wakhe. Kwase kuhlela inkosi inyanga yezulu ngaleso sikhathi. Mayeza emndenini wakhe ufika uyasho ukuthi cha bantwana babantabami nginenkinga ngingenile ezulwini amabandla akhona ezulwini. Kodwa inkinga enginayo amabandla mangisondela kuyo ayaqhela kimi. Mangithi nje ngisondela kubo bayaqhela kimi. Mangithi ngisondela kubo bayaqhela kimi. Manje angazi ukuthi inkingi kuphi. Ngicela ningiyele enkosini niyongibeka enkosini. Base bahamba abantwana bakababa umfundisi bayobika enkosini uNgalozinde. Yabuza inkosi yathi hawu njengoba nizobika lokukhuluma yena umfundisi wayewamukelile yini amabandla. Kwaba indaba entsha abantwana basezulwini ngoba yonke into yenziwa umnikazi wayo. uShembe uyumnikazi wezinto. Uluthi unyazi ngo2013 luthi lalelani isitimela siyahamba udriver wesitimela yimina nina ngenani hlale phansi. Watsho kanjalo ba. uNgalozinde njengoba umfundisi nizalana wayewamukelile inamabandla kwase kubizwa abagcotshwa babekhona yayingaziwa leyo nto ngaleso sikhathi.
kwatholakala ukuthi akaza awamukela amabandla. Yaqala lapho lento esizoyenza la ekhaya abantwana basezulwini. Unyazi la emzini waseMthuthukeni kulonyaka ophelile lufike futhi lwayigcizelela lwenza nje ibhayisikopho yokuthi sibe khona singabefundisi baseGoli. Kufika umfundisi uNtombela uhamba nengane uhamba nabantu ababili. Yase yaphuma ingane ngaphakathi yafike yaguqa phambi komfundisi. Uthi umfundisi uNtombela ekhuluma ngizena laba bantu. Bathi lapha ethempelini kunomshumayeli ohamba ethempelini engawamukelile amabandla. Manje umshumayeli okhona ufuna ukumukela amabandla. Ngizocela ukubuza kubaba ukuthi kwenziwe njani. Yangena ngaphakathi ingane sihleli la sobathathu babe khona bonke abefundisi. Yangena ngaphakathi ingane yabuya. Yabuya nombuzo obuzayo ukuthi kwenzelwani lokho. Hamba kumfundisi ubuza ukuthi ngithi kwadalwa yini ukuthi kwenziwe. Kuthi uNkulunkulu yazi uNkulunkulu kazenza umuntu. Ufuna ukubona thina ukuthi ngabe siyamuzwa siyalizwa yini izilonyazi. Ufuna ukuzwa thina ukuthi ngabe siyamlalela yini. Waphendula umfundisi wachaza njengoba kade ngichaza ukuthi umfundisi wabuya ezulwini ethi uyasondela emabandleni ayaphela kuye. Kodwa la yagcina khona ingxoxo yabande, ingxoxo ingane ingena ngaphakathi iphinde ibuye ingena ngaphakathi. Yathi okugcina ingane mayisibuya yathi ingane uthi ubaba abahambe baqhubeke lapho begcine khona mangabe umshumayeli lona ongasekho ehamba emhlabeni engawamukelile amabandla kumele awamukele naye amabandla nalo ophilayo awamukele amabandla. Bayohlela nabona ukuthi bazokwenza kanjani lokho ngoba phela yonke into bangcwele yenziwa ngamandla ayibonkosi. Izingane zakho mase zithe thina owethu umzali owumshumayeli noma owethu umzali owumkhokheli sesinawo amandla okumenzela. Sathi masisuka eNiger masizodlula nje lapha eDuduza la kumphatho ohlalo kunomgwaqo nje oya ngasesihawukela kune bridge elila imoto eyisuka emcimbini esasikuwo indize phezulu yayo khalakathela inhliziyo yami yababhlungu ngoba makwenzeka izinto bangcwele kumele nawe ukuyinuke uthi omhlawumbe ithina esithi mangabe senza imisebenzi sidonse kakhulu ukuze kube sebusuku abantwana bakaJehova bahambe sekumnyama balimale endleleni ngokudonsa umsebenzi kaNkulunkulu. Amen. Ngiyabonga. Nangufalo
Ujwana phela makuhleli bephansi. Yawona phela umuntu makwazi ukusina kube nje kusho ukuthi uze ngothando. Mkhokheli mama. Qathi. Siyakucela ube nezwi mkhokheli wami. Ube nezwi. Khulumela abakhokheli. Mkhokheli wenkosi. La nihambisa umbhobho ngaphesheya boma. Ay, canta, eso. Makube uhliguqa kwami kwabangcwele. Bantwana abahle basezulwini. Uphakama nokubonga.
Ngibingelele ihlelo zonke zabafundisi, abavangeli, abashumayeli, abakhokheli, khandle wonke onyazi wezulu. Amen. Bantwana abahle basezulwini, ngokufa kwezwi ngithukile nje mase ngibona umntwana bekumbhobho phambi kwami. Ngokufa kwezwa senabo ogogo basele sekuyithina ingane sesiyibona sesingogogo. Bantwana abahle basezulwini. Amen. Nami ngiphakama nokubonga egameni labakhokheli. Ngibongele umkhokheli uma wami umkhokheli uMashelembe ukuzuza inhlanhla esoni esasilenga emthini. Amen. Njengoba ngihlabela nesihlabelelo bantwana bokunkonza uThixo, ngiyakhohlwa abantu lesibula amakhaza lebusuku. Sihlala bazokwazi ebusuku kakhulu asishaya amakhaza ingqele abasho njalo bengathi bathi ingqele asishaya amakhaza abangcwele. Yikho sengihoshoza. Amen. Ngibongela umkhokheli bantwana abahle basezulwini, inhlanhla enkulu kangaka. Uma ngithi hayi inhlanhla lesesoni esasilenga emthini, ngoba leza kwala ilizwi emthini okudelwa sathi namhla mina soni ngoba nawe iparadise. Amen. Ingoba ngiguqe egameni lokubonga ngibongela umkhokheli bangcwele ukuzuza inhlanhla enkulu kangaka bangcwele. Namhlanje umkhokheli namhlanje uphumile egamini elibuhlungu, ngoba njengoba umkhokheli eshada nebandla namhlanje nebandla ishada nomkhokheli bangcwele, umshado lo oyingcwele wasezulwini. Amen. Ngiyambongela kumkhokheli bangcwele igama ekade bizwa ngalo ingilozi zikaShembe zalomuzi. Bezithi ubani lo? Ubani? Ubizwa ngokuthi ubani lo ophakathi kwabangcwele ethempelini? Igama lakho ubizwa ngokuthi ubani? Ngoba thina siyingilozi kaShembe asimazi. Le ndaba kaShembe khona lapho efika ibe nzimanyana khona, ngoba ifana neyasemzini. Uma uganile emzini ungashadile babuza abanikazi bekhaya bathi le ntombazanyana lokhu izulazula kuleli khaya ekuphi? Kanjalo bangcwele naseyingilozini zikaNkulunkulu zishana amakhanda zibuze zithi ubani lo? Ubani lo phakathi kwabangcwele, phakathi kwalomuzi? Ngoba thina siyingilozi zalomuzi asimazi. Bakhona abangcwele. Namhlanje umkhokheli yesisulo leli gama lokuthi ubani lo usezobizwa ngomakoti, usezobizwa ngomakoti naye kubakhokheli basezulwini abayingcwele. Amen. Bazothi abakhokheli abadala uma sebekhipha ithebe, sebekhipha ithebe zenyama, sebekhishela, sebenikwa, ebese bethi mkhokheli Mashelembe siqobele mntanami. Amen. Ngoba ungena esithebeni namhlanje sasezulwini sikaShembe sabakhokheli abayingcwele abaqhoyisiwe. Amen. Ngiyabonga abantwana abahle basezulwini. Uthe umphathi wohlelo asibeke esiba amaciko ngoba kuphendulwa umuntu.
akuzile ukuzophendula abantu abantwana abahle basezulwini. Nami ngidlusa ukubonga nokumshumayeli bangcwele namhlanje na oyizuzile inhlanhla naye enkulu phakathi kwalomuzi ozothi manje engena nengilozi halalise ngoba umshumayeli naye unimukela ibandla nebandla lamemukela. Amen. Ngiyabonga umphathi wohlelo. Amen. Verse 5 othi iminyaka eminingi bengihleze bomnyameni wangithanda wena Nkosi kwafika ukukhanya. Namhlanje maNazaretha ingcwele umshumayeli uNgubani nomkhokheli uMashelembe bathi iminyaka eminingi besihleze bomnyameni kodwa wena Nkosi kwafika ukukhanya. Ngena mshumayeli weNkosi isikhathi yiso esingenaso. Umshumayeli uNcema ngena zakwethu. Uphakama sabela wena yangela ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni uNyasami
Ngibingelela ko baba abefundisi, ko baba abavangeli, ko baba abashumayelo zakwethu, abakhokheli kanye nalo lonke ibandla lenkosi yethu Nyazi. Amen. Bantwana baNkulunkulu, okukhulu kunakho konke, ngibongela ibandla la ekhaya. Amen. Ngomsebenzi omkhulu kangaka abawenzile ukuthi ke bamukele abaphathi babo ngisho. Ngibongeleke nozakwethu baba uMbomvu kanye nomkhokheli, lokho abakwenzile kuhlula amadoda amaningi impela. Amen. Kuhle ukumukela ibandla vele kusho ukuthi kusaphila emhlabeni ukungaze kube lesasikhathi. Amen. Sengisho ukuthi ke noma ke kungavelana njengami njena mangahle ngihambe nje ezweni lapha mase ngithi lapha sontweni lekweliphezulu bobaleka ukuthi wenzani ngoba ngizange bamukela ngisho. Sengisho ukuthi bantwana baNkulunkulu kukho konke njena ngibongela amandla ababenawo zakwethu ubaba Mshumayela la ekhaya kanye nomkhokheli kanye nebandla la ekhaya. Inkosi ibusise nekuzwile. Amen. Siyabonga kakhulu baba Mshumayela Nkosi ukusithumphela isikhathi. Sizocela ukunikeza ubaba umvangeli uMbambo uyokhulumela abavangeli. Amen. Mvangeli Nkosi. Siyazidinga Ngibonga kumphathi ohlelo ukungipha leli thuba. Ngiyababingelela abefundisi beNkosi. Amen. Bese ngibingelela abavangeli, abashumayeli nabakhokheli, inhlalisuthi namakhosazana entaba epheza nengudlungudlu iyonke. Amen. Sisendaweni enkulu kodwa enhle. Ngibonga nje ithuba lokuthi ngikhulumele amadlela alihlaza kodwa emhlophe ngaphakathi njengeinhliziyo zabo. Anothi amen. Kuyathuleka. Cha. Sibonga nje noma sibongela abantwana bale ekhaya ukuthi uNkulunkulu ubaphila amandla. Nokubongela nje inhliziyo zabo ukuthi bavume abagcotshwa babo ukuthi bayabemukela bangabagcotshwa babo basasela emhlabeni. Ukuthola nje lelo thuba nje ukuthi izingane zivume lokho ngoba umshumayela noma engafisa uma ibandla lingafuni ngeke kwenzeke. Umkhokheli noma engafisa ibandla uma lingafuni ngeke kwenzeke. Siyabonga nje lezi inhliziyo. Akukuningi kodwa kubonga kunomkhokheli owagcotshwa ngo1982 wasedlule emhlabeni ngoAugust last year. Ingane yakhe yayitholakala isemhlanganweni eNtabazo
yathi maseyilele lapha entabazweni yase ibona umkhokheli okuwuma wayo behleze ethempeleni kugcwele kanjena kodwa umkhokheli wayelapha emuva. Ngase ngimhlanganiphela ngoba ngiyambona ukuthi uza nenkinga ufuna ukuxakekisa mina, ngase ngibuza yena ngathi nesingawe kusho ukuthini lokho. Wasethi kungenzeka kusho ukuthi umama wahamba emhlabeni engazange alamukela ibandla, manje nangalezulwini akanalo ibandla ingakho ehlele emva komama. Niyayibona inkinga esibhekane nayo. Angifuni ukubuza ukuthi wena uzelemukela nini ngoba nizothi mina ngithe ngibe ngingakushonga, kodwa engikushoyo ukuthi uNkulunkulu ongathi angasipha amandla sisonke siwele nje kulomfula, ngoba kukhona inkinga ozohlangabezana nayo la kuyiwa khona. Ngebhadi angazi ngakubiza ngebhadi noma kube inhlanhla, ugcotshwe ube umshumayeli, kuthi kusenjalo ugcotshwe futhi ube umvangeli. Cishe umcansa ke manje. Kodwa yikho yenze njani awukwazi ukujamba uzothi wamukela amabandla ufuna uqala emuva. Ngebhathi ke wangakwenza lokho kuzoba njani la kuyiwa khona. Sekukhulumela la emhlabeni, sikhulumela la ngaxolisa kwabathintekayo mhlawumbe. Nkosi kusise lokuzwela. Selithethiwe ihlabelelo zalapha ekhaya zona zodwa ziyakhuluma ziyinkokhelo. Kukho konke sokwenzekile la maNazaretha selithethiwe icala. Sesingena esigabeni sokuthatha uhlelo manje silinikezo baba bethu abefundisi benkosi. Manje fanele ukukhuluma umfundisi uDlomo ngoba uhlelo bekade afanele alwenze ilolu abaya badivetha ngoba ebhizi ngokunye loba olwandebele njengamanje ke intambo ayibanjwe la uDlomo ngoba udojile usukwana umsebenzana nawo akudotshwa ke la ayikhali. Amen bangcwele. Yanimema bafowethu maunani uthathe wethu yanimema bafowethu maunani uthathe
ngiyayikhetha inkosi yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Ngiyalikhetha unyazi lwezulu. Bangcwele sisenkonzweni. Inkonzo yomshado omhle wasezulwini. Lapho umshumayeli webandla ubaba uNgubane eshada nebandla laseNkosinathi. Lapho umkhokheli omuhle kwaNgubane ayiwongozi. Umkhokheli muhle la eGaneko kwaNgubane. Ushada umshado wasezulwini nebandla. Bangcwele imvama yezinto ziyakhulunyiswa ukuze zilunge. Vama yezinto zifanele ziqalwe ukuze ziqhubeke zigcine ziba nesiphetho sazo. Khona izinto ezike ziqalwe mawuthi uyayifuna ukuthi kodwa lento yaqala kanjani, ngoba ngathi manje kosiwe ithumbu liqhumela kithi sonke. Mhlambe nawe usho kanjani. Kodwa inalapho yaqala khona. Ithema ithi ifuna ukuphela. Kwase kuyiwa kumnikazi wayo. Uthembe. Ayi sinonkulunkulu bangcwele. Ayi sinonkulunkulu unyazi. Angazi sakwenze njani. Ngiyakhumbula sifika phambi kaJehova emzini waseKuthuthukeni. Lapho khona umfundisi uNtombela ehamba nenye indoda. Noma amadoda ayimabili mangaphosisa. Enenkinga. Athi lamadoda mfundisi lapha ethempelini sinomshumayeli. Lo mshumayeli ufisa ukwemukela ibandla. Nebandla siyibandla simamukele. Kodwa into eyenzekayo umfundisi manje lapha ebandleni kukhona ukukhuluma okuvukayo ukuthi umshumayeli owayekhona ngaphambili ngazange amukelwe. Sesinenkinga, senze kanjani mfundisi? Athi umfundisi uNtombela ayilena ayisengangami asiye kumnikazi wayo. Kukhona ukukhuluma bekukhuluma ethempelini ukwakubuza ukuthi lo ungubani kwenzakalani nje yonke lento leyo. Nimukele kanjani lo engamukelwanga lona? Angazi ke ipolitiki yayikhona. Khona amapolitiki abakhona esontweni abangcwele. Ivuke nje ipolitiki ungayazi le politiki ngizoyenza njani. Kodwa wabe sebathatha uthi umfundisi asambele ngcono sekumnikazi wesonto. Bayafika ke ngenhlanhla basithola sikhona. Siguqe lapha ya. Yayisiphuma ingane.
yeza kumfundisi wayikhuluma umfundisi le ndaba ngane sikhulekele ubaba ezulwini ngihamba nabantu la banenkinga inkinga ababhekene nayo bafuna ukwemukela umshumayelo abethempelini manje kuvuka ukukhuluma ukuthi umshumayelo bekhona ngaphambili akazange lemukele ibandla manje abasazi benze kanjani ithi inkosi uNyazi lwezulu khona lokhu ukuthi kwemukele ibandla kwaqalapi lemukelo makwenze njani ibandla seyachaza ke umfundisi ukuthi makuzoqala indaba yokwemukela ibandla kuthiwa kwemukela ibandla kwenzeka kanje kwenzeka kanje wagcina ehamba omunye wase kuvuka ekuhambeni kwakhe ukuthi mayethu memeza ibandla ngale alizi kuye liyahlehla ngoba akazi ukuthi yini uma kuyiwa enkosini kuyobuza ukuthi yini edala ukuthi umshumayelo ogcotshiwe besonto memeza ibandla lihlehle yayisithi inyanga yezulu wayilemukele leni ibandla washo ukuthi ke esikhathini esingaphambili umuntu mayegcotshwa kwakuye kuthunyelwe nje ukuthi usehambile umshumayeli ethempelini elithile noma umkhokheli ethempelini elithile bese kuphuma izwi ngaphakathi kuthiwe akekho yini untwana kaSibanibani ogane kwaSibanibani lapha ethempelini noma unobhala kamkhokheli tsheleni kuyena ozothatha indawo kamkhokheli noma tshelana umfana kaSibanibani ukuthi akabheke ibandla kwakuphuma izwi ezulwini bayigcotshwa kanjalo abantu kwase kufika isikhathi lapho izinto zikhula khona sibandala khona ngiyakhumbula ukukhulunywa inkulumo yenkosi inguMahlombe ilanga eyathi baNazaretha sengiyaniyeka nizikhethela bena abantu abafunwa yini ngoba abami niyababulala inkinga kaMaNazaretha ano amen athi amen amaNazaretha nje angazi sifo sini lesi sangena sika amen noma kuthiwa nizofa nonke bathi amen nina ngeke nibe yilutho bathi amen isifo nje lesi pandemic angisazi solungiseka kanjani sika amen uyabuzwa ngesinye isikhathi khona izinto efanele zibuzwe uma uNkulunkulu ezikhuluma ngesikhathi esho kanjalo inkosi ilanga abantu bathi amen base bezikhethela usuku umuntu nami ngisuke nje mangifika ethempelini ngikuthanda wona ngathi right yabona ngala ngasephaketheni ngathi right bese ngidabona njengagcoba usuphindela abantu la awugcoba umuntu onenhlansi yokugcotshwa sewugcoba umuntu manje othandwa uwe ngoba unephakathi ngathi livuvukele lase leyonakala isona wabuye wona umsakithi uJehova futhi wathi hey lento yenu le sebeyaxabana abantu ngoba omunye ikwagcina sekukhona imali ekhishwayo ikhona esontweni bangcwele abanye bagcina sebeyikhulisa le mali kwakade kuyi1000 yakhula yathi 1005 yagcina sekuthiwa kufuna isithole awuskipha ngayo athi umuntu hey sesasazala isithole sami kuwe angixothi baxabana abantu esontweni wayesethi uNkulunkulu wo ayiyeke lento hambani makufanele kugcotshwe umuntu sekuwunyazi manje sekulunyazi nikhona esontweni uma kufanele kugcotshwe umuntu uyabona ukuthi ubani umuntu ofanelekile ukuma phambi kwebandla akubekwe leyo ngilosi kuye yileyo ndawanyana ke eyadala ukuthi ugcine kuba khona lesi simo esibhekana naso namhlanje ibandla lase liyakhetha ke lesikhethela umuntu ukuthi nanga umuntu esimbonayo ukuthi
angama phambi kwethu kwase kudaleka inkinga ke kithina madoda ngoba ithole ziyashoda esibayeni kwase kushoda ithole esibayeni kodwa ngike ngezwa ukuthi isikhuphukile manje angifuni ukukhuluma lezo zinto lezo kodwa yona ngathi sikhuphukile ngoba saseKenani uJehova wazi wathi wo ngiyakushintsha lokugcoba osekukhona manje akube khona uround umuntu mayezogcoba makuzogcotsha umuntu ethempelini akuhanjwe kuyohlanganwa ku round wathi futhi ningayi kulo ngaphandle lowana bayawazi ku round umkhulu lapha eKenani wathi kungayiwa kulo round ngizonika uround wami ngaphakathi nihlale khona umuntu mayethi ufuna ukugcoba nje akezela naleyo umuntu afuna ukumgcoba nezo kodwa anizothola lutho nje bali ugcoba ayibonga Nkosi mawuze ukhipha isitole mfowethu ungasasilani phela ngoba wanginika ngithi sase sobabili udliwe ikona esontweni bangcwele namhlanje kuvaliwe ukugcoba ngqi akugcotshwa mkhokheli akugcotshwa mshumayeli akugcotshwa mvangeli akugcotshwa mfundisi kodwa sikhuluma leyo ukuthi ibandla liyamukela ithi inkosi uthi umfundisi uyachaza ukuthi yini eyedala ukuthi kugcine kwemukela ibandla lemukela ubani kwaze kwaphinde kwamukela ubani kwase kuyaqhubeka kwemukelwa ngembuzi ibandla likwemukela ngembuzi nawe ulemukele ngembuzi yasiyakhula lento yazi yabandala manje sinentshebe abantu abangaka ngeke usabakwazi ukubanikeza imbuzi sekufanele kube khona inkomo nembuzi kube khona ukudla ukumaya okuzothengwa ukuze abantu bakwazi ukumaya yabo nje besithulisa nje manje dasehlise sithwitha ama-too good ingoba kukhula ibandla yabona nje ikhulu zami ezingiphethe ziyathwitha lapha ayibonga Nkosi ngoba kukhula ibandla kufanele bathwithe kade kungenziwe nje lokho kodwa sesiyakwenza ngoba abantu kunoshwela kuno BP kuno yonke into ongayicabanga yayisithi inkosi ngiyalapho la ngifuna uqonda ukuya khona sengiyasazi isizathu sokuthi kungani kufanele kwemukele kodwa umbuzo enginawo niyawuthini nibazi kanjani umuntu uvela ube ngekho right ethempelini mathi niyamemukela nibusa ethempelini kanti bevele ngekho right na umuzo wavuka ngalona nalikho wathi umfundisi baba thina singabantu basemhlabeni kodwa sicela ukuthi konke sikushiye kubaba uthi baba yena uthi akwenziwe njani ngoba sikwazi ukuthi ubani right ubani wrong umuntu obelungile esontweni nobe engalungile asimazi sicela ukuthi sikushiye kubaba uma etha kuqhubeke uzothi aqhubeke metha kuyekwe kumenyezela ukuthi akuyekwe namhlanje kungasalokhuzwa masemukelwa ibandla yabuyela ngaphakathi ingane yabuya yathi uthi baba hayi akuqhutshekwe njengoba ubaba mkhulu ayekushila ukuthi kufanele kwenziwe kanjani ngicela uqhubeke ngalendlela ekade vele kwenziwa ngayo umshumayeli nomkhokheli umvangeli nomfundisi balemukela ibandla nalo libemukela ayibonga Nkosi sekuphasiswe ke manje isiqini sesihlanu ukuthi kufanele semukele bakhona abangcwele manje ke ile ndawanyana leyo ethi njengoba sikhona ubaba ungubane umshumayeli lapha ekhaya siyambonga ngoba njengoba kukhula izinto ezenzekayo zofenkefenke ethempelini ukuthenga inkomo bafowethu uma ungenayo u18 19 20,000 ayisatholakala inkomo mawuzoze nje uthenga inkomo nembuzi kufuna ube nawo 20,000 noma nangaphezulu angakhulumi ngokudla ukumaya manje ke kuyizibukwana elithanda ukwabucayi
kodwa bengakuhle sikwenze sisaphila thina ngoba lokho kwakwehlela awuku-applyelanga kodwa sekukhona ke phela kufanele ukwenze. Ngiyakhumbula ngenye ilanga ngemukela amabandla ngoba umuntu omukela ibandla nalo limemukele umshumayeli nomkhokheli, kodwa mawuse umvangeli wemukela amabandla ikhona esontweni. Mawuse ungumfundisi wemukela amabandla nawo akwemukela ngoba umfundisi akanalo ithempeli. Yes, angabased la based ekhonto ngazalwa la ngakhulela la kodwa sengiwumuntu wabantu. Umfundisi uthunywa noma ubani okay. Futhi umfundisi akafanelanga abheke ukuthi lo vele angikhulumisana nomshumayeli wakhe, angikhulumisana nomkhokheli wakhe. No, umuntu ogcotshiwe nje akanawo umuntu angamkhulumisa. Ngikhona esontweni la ngikhona ke mama mkhokheli uyelona ngiyambona. Hello ubumshumayeli naka morning. Ngifisa ukusho lokhu kini bafowethu senugcina ibandla eniliphethe elonyazi. Qaphela imali ke mfowethu, iqaphela imali futhi imali libulela isonto futhi ayibuleleke isonto lodwa ukuthi ke nomunye ushanela ngakwakhe, kodwa imali ilibulela izwe. Mawungathi uyalalela umsakazo wakho amacala wonke avuka la awemali, kudliwa imali enikhulunywa ngemali. Hayi lo 30,000 owuthathayo wena khuluma ngo 30 million. Ukuzibuza lo muntu makuthiwa 30 million wayezoyenzani le mali, idliwa kanjani leyo mali njalo? Kodwa engikushoyo kini qaphela imali, ungathengwa ngemali ubuso uthengisa iqiniso lakho ngemali. Lezo mkhokheli basobha futhi ma kukhona izingane zakho oyisebenzayo buso bakhona oyikhethayo ngoba ihamba ngemoto enesonto emhlanje uzoyidala inkinga ngoba gcina sebethi abantu umkhokheli unethandwa zakhe. Uthi namdla ufanele uthole usizo bese bethi hayi fonela uMasibanibani angithi uhamba ngaye le. Ususenkingeni ngaleso sikhathi leso. Ngiyacela ke ukuthi bafowethu umsebenzi kaNkuluNkulu ungonakalile ezandleni zethu. Umsebenzi kaNkuluNkulu ungonakalile ezandleni zenu bakhokheli. Nibe qotho. Ninake. Mubu umuntu onganaki. Wakonakala into athi anginakanga. Uyabona once uthi ngiyanginaka yazi benganakile. Usuwenza isono sokunganaki. Sekonakela umsebenzi kaNkuluNkulu ngoba wena awunakanga. Yonke into inake mayenzeka. Futhi uyiright noma uyibhale la kuwe engqondweni yakho. Ngoba uzogcina kusasa ubhayiziseka kube khona abantu abazokutshela ngesikhona ngoba unaki. Uthi mangikhona nje kodwa anginakanga yazi. Siwenza isono songanaki. Njengoba niganile nje yazi khona abantu la lezi ngane zami ezingathatheki abakhwenyana ezibaganile ngoba banaki. Lezo zinto nayingane mfaka amaduka amhlophe ukhona abangathathekile kunina ngoba abanaki. Indoda into yokunakwa nje. Yabona nje mina Nkosi yami ke yazi nje into yokunakwa nje. Shokuthi ekhaya nje yabona uma ngenhlanhla enkulu ayikho into angifundisanga yona mina yikho nje angisinda mina ngobulongo ekhaya
hambe ngiyothiza izinkuni ngiyokha amanzi ngibuye nazo ngipheke nje impela yonke into inhlobo yokupheka okuphekwa ngangikupheka kodwa ngase ngibonda it's not my type to pheka ngase ngithatha abangani bami ngathi hayi phekani nina ikhanina amanzi thezani izinkuni ngoba mase bengidelela iyode intena ngilandelela la wena akulandela ukuthi sikhanda abantu mase uhlulekile hayi bangakuthatha kabakini bawubona benzani ngawo ngoba ayikho into engihlulayo kodwa ngiyakuthanda yezwa bese bethi ayilungileke Dlomo siyakuthanda nathi alibonge igama sikhuluma ngothando sithandeni ke ibandla bafethu ngoba ma ungasalithandi leli bandla olinikezwe uShembe uzogcina usuntanda la ngiyabonga kakhulu bangcwele siyabonga umusa ukuthi sibe la isikhathi sethu sicela ukuthi awubaba baselekelele ebese siqhubeka nomsebenzi siya ngokushwabana ngoba asithandi ukuthi bangathola abantu khona lento engizonda kakhulu ekuthiwa indlala yabona njengoba besinikela ama contract sithola ngathi bangafaka nje maye khona ukuze nomunye ehlisa ushukela ngoba lento ekuthiwa indlala angifundisekanga yona kithi ekhaya ngakhula nami mangakayihambisa imali ekhaya yabona sengomahlalela madoda ninenhlanhla nina engakahola umholo kaRamaphosa thina sihola 2310 rand kodwa siphethe imizi ngalo 2310 rand siyondla ukuthi izofika kanjani kulaba ngani bami abangaka balapha yana kodwa kusala khona nomunye ufana uthola u5 rand ngimphatha umnkosikazi wami nge5 rand lezo nje noma ngabe uhola 30,000 rand ngenyanga it's not my business ngizokuphatha ngo5 rand yes yothenga iphaki lempuphu la 250 kithi mi kuphekela ingane ulifake kanye eziko liphele uthi liphelile ngithi ngisazobona nkosikazi ubusubona ke nawe uyabona ke ngoba vele singabangani ukuthi angithathe kule yami ngiyothenga ngoba ayisekho ngiyibonile vele iphelile kodwa imbendoda madoda efana lelikhehle khona ikhehle laphana kulamafoni bake bangibukisela amafoni bathi mali yohola iphathe induku zalo lihlahla lesikoteni alikhulumiswa mina hey linolaka manje umkhulu manje angizohamba nawe nje bengithe ngifuna uhamba nawe lingozi lokhetha lena ungabi nolaka mfowethu uma uthola imali manthola imali nje bathandeni amakhosikazi nawe phela mama unemali inkosi yami hey bathi ayibonakala sike sibanga yeqolo nabo kithi sibali imali yeqolo ithi awuthenga phela athi anginamali mina cha engathi phela kade uhola lapha yana kaRamaphosa imali yengane athi hayi yami leyo futhi ekolodi kunekolodi mina hawu ngasebenza kangaka kodwa mfowethu ngikhandele ngane angisatholi lutho alibonge igama kodwa ke phela irobhani khona mhlawumbe hlala kuqeqwana kodwa sikhuluma ngothando lonyazi sithandaneni siyabonga bafowethu ukwenza umsebenzi omhle lo enwenzayo okwamukela ibandla nalo linemukele libandla la inkosi nathi yacela baphatheni kahle abagcotshwa bini naba kwakho la ukhona nawe futhi nawe mphathi kahle umkhokheli mphathi kahle umshumayeli ngoba umshumayeli uma eke wasichitha izandla wathi fana nonkosikazi noma indoda mayike walwa nendoda yakho yaphuma yachitha izandla ekhaya ayinoma uyathanda ngeke liphinde lilungile lokhaya ngeke shoba unkosikazi mangabe ngenasizathu eke waphuma echitha izandla ethi asalani
sengiyahamba chitha izandla ngeke nobhula kuphela imali ezangomeni nibiza inyanga kuphela imithi ukhona umuntu waphuma phakathi komuzi chitha izandla ingozi ungavumi kube khona umuntu ophuma echitha izandla phakathi komuzi nikhona esontweni mfuna uzumthola uthi awufunda silungisa ngoba uzama ukuthi nigcine uthi kulungileke hayi asikhiphe sikubeke lapha namathempeli njalo manje ithempeli laphuma nje xatshe ofika baxabane phambili baqhubekele phambili vuma nibuyisane nihlale phansi uma kungukuthi kunesidingo ngoba khona abantu abephiswayo bephiswa ukuphatha uyephiswa nje lo muntu ufuna ukuphatha kodwa mbuyise osale ngoba uthi esuka lapho ebeyokhanda ithempeli la nje ngezanje yabona nje basila alikhandela kuthi esontweni nala kuthi esontweni kukhona obephiswa uyephiswa ukuphatha kakhulukazi ngapha kunini phephisana nxeseni kodwa musu ukujaka yabona la ngikhona akushisa umhlolo yabona bangeke kuthiwe hlala phansi kuthiwe iba khona ilifu noma ke kuthiwa hayi ake ngithi 3 ngingeza yabona laba bakhululekile la uma ngehluleka la ngeke ngiyela ngaya ngale ulukhuni la lana ulukhuni babamba inyathi ngempondo nayazi inyathi buffalo ungayibamba ngempondo inkunzi yenyathi uma umshumayeli usukubambe inyathi ngempondo mawuphethe ibandla mawumkhokheli ubambe inyathi ngempondo mawuphethe ibandla akubafuna ukuthandaziswa bafowethu hayi ukuthi abazowenza amaphutha kodwa ningabahlukumezi libandla abaphathi benu fanele imbekezelele nazi ukuthi ungumuntu naye njoba uyohluthuke naye ungumuntu kodwa kufanele mawuhluthuka umkhokheli ngangazolunye udaba alikhuluma sengiyaniyeka alikhuluma enye inkosikazi iyedelela iyenze njani iyedelela ihamba ngemoto inayo yonke into ongayicabanga isebenza ihola imali eningi wathi uyakhuluma umkhokheli akagugile abava imvamisa abakhokheli laba ngathi bebadala ibona abadelelekayo kakhulu cha umkhokheli nje manzi nje wathi uyakhuluma ukhuluma ngomthetho kaNkuluNkulu le manzi yathatha izikhiye zayo zemoto uzongibhedela mina wathi umkhokheli wathi ngiyaxolisa mntanami kodwa lokho engikushoyo nasesizulwini uyofica mina ngomkhokheli wakho uyongifica ngomkhokheli wakho kulungile ngiyaxolisa washobana wonke unkosikazi osendlini 14 uyazi kwenzakaleni lo muntu lo mama lo le moto ashaya ngayo ikhiye zayo washaya umkhokheli imthathe yamfaka eweni akekho qaphela ke mokhuluma nomuntu ogcotshiwe ukuthi ukhuluma kanjani naye akabe namaphutha bese umdonse hayi musukwenza iphutha leli iphutha leli sicela ukuthi usilungiselele iphutha leli adlangalale bese komuntu onayo uqobo lwakhe akaphekiwe then seniyakhuluma ifesi uthi kwehla nje naye Simsala phansi 23 verse 20 bheka ngiyakuthuma ingelosi yami phambi kwakho ithi le ncwadi bheka ngizawuthuma isho kumkhokheli nomshumayeli ngizawuthuma ingelosi yami phambi kwakho ukuba ikugcine endleleni ukuthi ikugcine endleleni ikuyise endaweni engiyilungisileyo ebuhleni kwamaNazaretha ibheke yabona ke ingozi ke le
uyezwa ibheke engabe uzoyibona yini ibhekwa kanjani ingilosi uyibona kanjani mayisifikile mayihamba khona uyibona kanjani bakhona abantu abanenhlanhla njengomfundisi uMngobo wayibona ingilosi iphuma kuye uthi inkosi ngibone ngihamba ngilala ngikhona waphuma inyoni bayamazi omfundisi omvangeli uChili nomama waNgcobo umfundisi uMngobo wayephethe thina bhe ngibona inyoni iphume emlonyeni wami yaphuma yahlala la ehlombe kimi ngathi ngiyayibamba enhle ngathi ngiyayibamba yasuka yahlala lapha phambili ngathi ngiyayibamba yasuka yahlala phansi ngathi ngasondela ngene emgodini phakathi ithi inkosi ilanga hawu nenhlanhla mfundisi ubona ingilosi iphuma kuwe awusena uNkulunkulu wedwa nje banenhlanhla abanye abantu bayibona uNkulunkulu hawu ngingenze njani na yayinenhlanhla ke lenzozo kaMngoma ngenhliziyo yakwathwa ayingeni ikhethe ya inhliziyo injani yakho right right yakhe inhliziyo banga abantu sobabulala ngenhliziyo hayi ngumuthi yo yangihlukumeza abanye babulele ngisho amadoda abo ngenhliziyo abanye babulele ngisho amakhosikazi abo yena umfazi lo ehlupho lo yini nathi angafa manje usumbulele vele qhubeka ulalele izwi layo uzolizwa ikhuluma kanjani ingilosi nomuntu qhubeka ungayicununi ngokuyithethelela kwena kwini ungayicununi ngoba ayizuku ukuthethelela ukona kwakho ngokuba igama lami likuyo ngoba igama lonyazi likuleyo ngilosi ewumshumayeli ehlezi kuwe engumkhokheli ehlezi kuwe uma ulalela izwi layo impela uma ulalela kahle izwi lalengilosi ukwenze konke ngikushoyo ubusuwenza konke okuzimemezelo zonyazi khona ngiyakuba isitha kwaba izitha zayo isethembiso othengiswa sona akekho umuntu oyolwa nawe akunqoba ngibahlupha abakuhlupha akekho umuntu oyokuhlupha uhlupheke uma ulalela izwi likaNkulunkulu ekhuluma nawe ngengilosi yakhe ngokuba ingilosi yami iyakuhamba phambi kwakho ngiyabonga lo mlayezo nginishiya nawo mawugcotshiwe awukhulumi too much mawugcotshiwe awunayo umuntu ongezwani naye uma ugcotshiwe awunakho ukuthi ukhulume indaba ezingakudini isikhathi esiningi uyeluleka isikhathi esiningi usebenzela uxolo isikhathi esiningi usebenzela ukuthi bekhona ukuthula abantu bese ulalelisa utheni ushembe thasenze njani Nkosi buseni kuzwini kube kuphakama kwami kwaba ingcwele unothando umkhulule
Nazaretha ngake ngazi ukuthi ngelinye ilanga eGoli koba kuhleka ngaka sisuka kude nomsebenzi kaShembe ngiyababongela namhlanje na abamukela umuntu amukela ibandla nebandla libamukele engaphishwe lutho unesona umuntu waqala ipolitiki ngoba kunjena nje nisho emasontweni yole politiki ngiyabonga ngoba bemukela amabandla abawaphethe kodwa akukho ingcindezi ababenayo mina ngaba nengcindezi mina ngizange ngize ngimukelwe mina la bathiwa ngeke ngimukelwe nhlobo kusho ikhulu ezazi ngiphethe kodwa kahlale kuvangele iminyaka ewu9 angeke ngiba umshumayeli ngithe ngene ekufundisini ngahlala uyazi nginathi isipikile esigobile singanamsebenzi ngangazi ukuthi kuyoze kube njena namhlanje na laba bantu bonyazi ngibabone bekhukhumala beze bebe bangaka phambi kwami ngiyambonga umfundisi oseduzo kwami uDlomo engumvangeli owavele wasukuma wema wathi siyabemukela umfundisi uMkhwanazi wanqoqa ngemukelwa ngempela ngabe namhlanje ngemukelwe mina ngaphansi kwencindezelo ungabocindezela omunye umuntu esontweni futhi omunye umuntu esontweni uyabona njengoba ngikhona ngiphethele umsebenzi enguphetheyo ngawunikezwa unyazi akathanga ngiyoshupha abantu akathanga ngiyokhetha abantu leminyaka lele sengidonsile 27 years okwa 28 lo sekusethuze lapho engiyakhona ingakangisafuni umsindo umuntu obanga umsindo endane kaNkuluNkulu ngoba kusethuze lapho engiyakhona ngizothini ngomshaya kuphela esekhumulile uNkuluNkulu kusale ngemva kumapeketwane esontweni ngenxa yami unyazi uma likhulumile angikwazi ukuliphendula funa ukuqhutshwa kwemsebenzi wonyazi lapho kuthiwa ngiphethe khona mawungabikho umsindo ukuze ngenze uzami zokugcina uNkulunkulu angemukele sengikhulile uma sengingaka washumayela omunye umshumayeli kithi kushona umshumayeli ongumkhowethu uyamazi umfundisi besipaka imoto kuyena uMasiya onyazini lusibizile sabe sobabili esuke kube edlule ngithatha washona wasekhuluma isikhulumo esasikhulumile usewumvangeli manje umsane wathi umsane hawu ngibona amakhehla lapha abantu abangasafanele ukukhona phakathi kwethu uthi lona selele lapha phambi kwethu njengamanje na umuntu omncane uthi naba abantu ofanti ngabe yiba balele phambi kwethu laba esebeneminyaka ewu70 kanti bashaleleni bona phakathi kwethu abantu ngathi mina shebe uNkulunkulu wami na uthi mangife mina ngoba sengikhulile ngizama ukusho ukuthi ungadlali ngomuntu emdala ephethe umsebenzi kaNkulunkulu umhlukumeze uthi mangithini ngoba esizulwini semphosile kufike lapho kuyiwa khona uyajabula osenegazi elisashisayo ngoba usathi uma wenza izinto eziphambene uthi wena uyikhokho asehlele ngesathi asihloniphane masithandane inkosi busweni enikuzwile kini bo DJ nakho asemnandi amathe manjena abantu lapha kodwa ngiyaqala ukubona ithenda khe engaka uyabona ithenda khe engaka
sithi shede lakho phosa jomo lapha phambili uyabona lento lena umkhodi nimba umkhodi lapha enkosi nathi nisibela umkhodi thina esingakemukeli siwathatha phela amandla okwenza ukuthi abagcotshwa bethola itheni awubhekisa phuzu uDlomo bese khohliwe cishe wazo wawa kini bo DJ siyabonga befundisi kumnandi kwalapha. It's nice to be here. Sicela ke ngoba manje sekufikele isikhathi la khona uthando esilithutheka imoto sekufanele libonakale manje. Angithi uthando kulula ukuthi uthi uyathanda. Sesiphendula umbuzo manje ukuthi usho ngani. Usho ngani. Ithuba esingena kulelo ilelo bazakuthi sicela sigcwale kubantu. Wonke amakhosazana la ekhaya wadibanela ngokusheshsha. Ifanele ukusheshsha lena inyama
Yes,